Angithatha ngokhu yakho. Sithini ndoda? Eh baba buka le wendini. Hey ubani abaculi la? Abantu bakho bonke labo. Wena izolo athi usudakiwe uthembisa abantu imisebenzi. Wathi bafike manje kuseni bezoshaya i-interview. Ngathi kwamina ngingasebenzi ngizobaqasha kanjani? Hayi batshele bahambe. Ngingenapho mina lapho. Awucela ungisize mfethu nginebhabhalazi la. Ngiyayikulunga. Yazi nje. Eh ningixolele abantu benkosi umsebenzi awusekho sesigcwele babhayimile. Hey, hayi bo, kanjani? Hey, it can't be. Ngisuka kude kabi mina uthi ngingezwa lento oyishoyo ndoda. Angiyindawo la ngingaqashiwe ke mina. Baba. Uqinisile baba. Abanye bethu beze begezile la asigezelanga iyana thina. Uchaza ukuthini musa abanye bethu beze begezile la. Uyazibala yini nawe lapho? Ya ngigezile. Hayi asikho lapho futhi. Hayi sikule ndoda. Le ndoda. Awutshani nomzali usanele. Asisambe ukuzodlala la. Asambe singayitholanga le interview. Ya ya, yasindawo, yasindawo, ya. Ya. Ngiyabuya. Hlala ushoti la. Hey. Sigezele iyana. Lalela mntanazi, ngine-good news ne-bad news. Oqale ngezinali. Kunomunye usimoli oye wangijonga ngamjonga wavele athathe ngoba ebona irazo. Manje mina ngihlangana. Oh, sungidlela umona. Hayi kona labantu abakahambanga yini? Oh, yileyo ke bad news. Bathi abahambi bengashayanga i-interview. Oh okay, it's simple. Ngizoba interviewer bonke ba reject. Singayenza lento. Uyaphi usimi namhlangana nalokho? Ndothi Meke wahamba, uzomtshela uma wakho ukuthi uwena lo washiya kudlala iphoni ku-TV. Ayo. Bese kwaxoka umalume wakho waxoshwa wayesemakhaya. Ususho nje usuyimpimpi mina. Hayi lutho ukuthi ngidinga usizo lakho please. Oh. Wena uzobalanda, mina ngizoba interview, okay? Hayi alright. Woza sisi wena okhulumayo. Ya ngisho wena noba usuphashile. Awu mina nje osekuqaleni. Ngizokunenebula ngebhandi lobuzile. Woza. Hayi bo awukwazi ukukhuluma kahle. Hey, angikhokhela ukuthi ngibe nice kwabanye abantu. Bengashongo ukuthi ngingahlala phansi, kodwa kusenani igama nesibongo. Oh, uSli Khumalo. Sli kuphela. Abazali bakho bavilapha ngaleyo ndlela yini ukuthi bahlule ukuqamba igama elisile. Hayi bo webhuti, uyamazi baba wami ukuthi ubani? Patricia. Ya igama lithola nge-apartheid kunani? Sisi wami, awuthola ngomsebenzi ngathi ugcwele ukudlala. Siphelile sungahamba. Hayi bo. Ngibulisela kuPatricia. Woza ndoda. Ya ngisho wena nogqoka ingubo oziboleke kumkhulu wakho. Hawu, wangiqopha futhi. Eh awufunda ukulinda bhekuzulu. Ngena ndoda. Nobubi. Ungabambi lokuhlala. Angilike nduna. Oh oh oh. Yes, that's not. Yazi ngebhabhalaza le strong ngapha. Hlala phansi. Esitulweni noma phansi. Yenza okubonayo. Engikubonayo kanjani manje? Hayibo, hlala esitulweni. Vele sahlulele kona ukuthi uhlale phansi. Oh hayi. Ngiyakuzwa. Ungixolele ndona ngiphuma emakhaya. Zethule ndoda. Ngokucela okuhle kumlandi nekhaya lakhe. Wakwazi. Ayivala indoda. Kuyoshona ilanga. Kumele kuba nakini bayakuzonda ngoba ngibona le gama lakho. Manje yini okwazi ukuyenza? Ngingenza noma yini induna efisayo ngikwenze. Ungabuza umzali owumakhelwane wakho yena uthi ngize la. Kulungile ndoda sokuthini. Kulungile nduna sengiyozwa ngawo. Ngingakusikela utshani la ngaphandle nduna engase kuyakhona. Ngelinye ilanga. Next. Woza sisi wena ukhuluma kakhulu ngathi ucela stokvel. Hawu. Hawu. Mfethu, ngicela ukuxolisa mabe mhlawumbe khona engishilo okungakuphathanga kahle yabo. Noma mhlawumbe engikwenzile. Ngiyaxolisa mfethu ngicabanga ukuthi Nazo kodwa uzolinda. Woza sisi ungabi ungazocasukela ngale kwesango. Hey cha. Mfethu. Mfethu. Hi, unjani? Akufani ungahlala phansi. Hawu, uyablasha yini? Hayi lutho ukuthi bengingalindele ukuthi uzohlala la. Ufuna ngisuke? Hayi lutho so cebisa sungitshela ngawo ukuthi nanokuthi ulethwe yini la. Well, igama lami I'm Amanda. Yeah, njengoba kubhaliwe. Ngimuhle as you can see. I never disappoint. Ungabuza ababengiqashile before. I'm an angel. Kubhalwe ukuthi waxoshwa 5 times in 2 weeks. Nawe uyangibona. Ngiyababa, ngiyashisa. So laba bethe bazongikhokhela 6K per month. Imagine. Kungcono nge-350 wami. Sorry, uyakhuluma? Hayi lutho kutholakala kungathi une-criminal record. Wow, i-ex yami ayiphoste ihleli nentombi yayo entsha, so ngaqoma i-gangster, ngase ngithi ayobashisa boyi-two. Lapho-ke kwaba sekuthi abantu-ke bathi ngiphambili ekubulalweni kabo. I don't know why. Uyayihamba therapy? Uma ubona mina ubona uhlanya, ngoba siyasangana ekhanda. Hayi lutho bengingasho njalo. Eh baba uyashelani kanti la. Mina ngihambe ekhaya ngithenge ngiyothenga isinkwa. Lalela-ke. I-gangster yami ingaphandle, so kokusiza ukuthi ukhulume into ecacile ngoba ngizolalela nalomsangano wakho. La la ngaphandle you were hired. You were hired. Awuphathi. At least you know what's good for you. Woza cheese boy. Yo man, you mean me bro? Nginyi bro vele woza. Awu noma ngibona kabi ungenze lutho. Cheese boy.